Ngesonto ledlule uZungu uveze ukuthi khathi enza isitatimende waqale wasibhala phansi ngesandla ngaphambi kokuthi sibhalwe ngomshini. Abameli babasolwa bazwakalise ukungeneliseki ngalesi sitatimende esibhalwe ngomshini. Bacela ukubona isitatimende sokuqala athi wasibhala ngesandla. We demanding the statement which forms part of a clip which the defense is entitled to it. We're not requesting notes. The issue of notes was never ever part of our request. We based our request on the basis of Mr. Zungu's very own testimony about the existence of the statement, my lord. Inkantolo ibe isimnika impelasonto yonke uZungu ukuthi ayolanda lesi sitatimende esibhalwe phansi nathe sasala KwaZulu Natal. Kodwa ke uthe uma efika namhlanje enkantolo wachaya izandla. Did you bring any other thing from Natal, KZN, which is handwritten? Akukho, my justice. You didn't get anything? Nothing, my lord. Nothing. Okay, fine. Ummeli womsolwa wesihlanu uthe angeke kube nobulungiswa kwammele uma leli cala liqhubeka ngaphandle kwalesi sitatimende. My lord, my submission is that accused number 5 will suffer prejudice if he continues cross-examination without having the original statement. Inkantolo ibe isinquma ukuthi asikho isitatimende esesibili sika Zungu. This court finds that no written statement exists. Ube eseqhubeka nokwethula ubufakazi, icala liyaqhubeka kusasa.